Lenses. Mark is on his way, boy. Jimmy on the beat, boy. Hola hola. Tshelani. Hayi ngicela kubevu. Kubevu. If Ngicela ukuthi kubevu akasekho baba. Oh, samzohlala ngalini. Uhlala ngaleni? Yeah. Inzawo. Nesikhulu. Sikhulume ne. Ya ngedanyana thingi. Uthola ngaleni? Ya. Kusolo malume akaveli malume wakhe. Ish ish ish. Yena lo mfana lo uyahlupha naye. Ngifuna ungitshela kuthini naye athi ngimuve. Ya. Maja. Ngitshelani ukuthi ufuna sikhulume sithini maja? Uma kubevu, kubevu awusamboni mala. Awusamboni? Ah, samboni. Oh, ya nani wetana nabangani bakho la. Oh, kama ngenza mistake lapha. Oh, usakhumbula. Ngiyakhumbula. Hayi kahle kahle asiphume lapha. Mfana unayo imali nje. Hayi imali. Yebo. Ngiyizama. Phela ngifuna ukuthengele one quarter. Mina manginathile yabona eish. Ayi uyakena musi. Ngiba Musi. grand. Ya, ngifuna ukuthengele one quarter. Uthini kani kuseyawu? Acha. Uyasho phela kubethu. Thenga ibhiya mani wena lapha ngale wani man. Uyakubeka kade wazamshiya kudzala, washiya kudzala. Zambeka kudzala. Na Jeff, bangizothole phela. Angithole ngale. Kuphi ngalapha? Angale 13. Fanele ubongikhomba khona story. Ya, ngithengele lewa. Lewa. Uma so, kubevu yaphila. Awusimi ngithathele imali. Awusimi ngithathele imali. Awusimi ngithathele imali. But next time, mala, Hello bafana lo. This time siyathelele kuse. Onye nje ukuthatha imali wathi nosikuyithathelana kuse. Sizodibana wena manje. Uthatha. Mfana lo ngicabanga ubambe ingozi. Engathi ngicabanga. Undaba. Ngithathe telefoni. Konakalani mshana? Ngithathe telefoni. Ngithume kangaka, ngithume solo ukuthumile solo uhambile. Ah mshana nawe lokudlala ngemafoni emigwaqweni mshana uyayibona ke lento. Konakalani ungitshele kahle mshana. Omunye mfana ngimathi ugqoke isikipa isigqoko lesi-brown. Les Brown. Thanda kusigqoka. Ubani lo? Hayi mshana buka sizokhuluma athi ngibe busy nyalo ngicethe fast sizokhuluma nyalo eva mshana. Ya. Aish, hallelujah. Thanda ukufudumala. Nankosi la sibone sibone kancane jamani. Hayi ke umuntu ene umuntu kahle ufuna ufuna tholile. Ngathi uyamfanisa nje akafani naGubevu nje lo. Gubevu nje lo. Ah, ngiyaqeda nyalo. Hayi mara buka sente so. Lokhu ngisabhizi and ngisanokugeza. Hamba uyongimela lapha utophinde ubuye ngesikhathi umentoda ku. Ngabona ukuthi angide udoda kimi into ngibuka. Hamba lapha. Ngiyaqeda. yami malume. Yabo uthola ifoni walabo mayishi ufuna imali ngilambile futhi isha le foni la password. Nenhlanhla uthi ayinayo i-password. So nyalo hawu ushaya manje. Ifoni. Yeah. Eish, ifoni. Yihle le foni yabo yashutha konke. Ya hayi buka mfana kusele buka hlala ngale nje yami. Yabo mshana. Hlala ngale. Ya ngicede fast ngine out le ngikenako ngitoyifonela yabo. Ya Mali bengiyithola. hayi imali ndoyithola ungayisabi. Noma uhlale ngale ungasabi. Omunye mfana umathi ugqoke isikipa isigqoko lesi-brown. Best brown. Thanda kusigqoka. Ifoni. Le foni iyayifanisa le. Hey, imbuto thatha. Hayi. Oh. Mshana. Ya, okay. Uyithathaphi le foni? Hayi ngithole ngala itu. Se kahle kahle wena ufuna ngenteni ngale foni mshana? iPhone ngijule ngemali again. Jule ngemali. Hayi, uthini kahle kahle wena kimi? Ngiyakuthengisela le phone. Ngithengisele. Ah, kumele lenye out yami la yabo. Ethi ude lenye ifoni stofoni sto airtime la stofoni. Ngiyi-check mhlawumbe ikhona. Ekuse mina. Ya vela la mina. Phangisa phangisa. Nyalo. Yazi mshana. Athi ngihlangabede le autumn la nyalo uhlala la ngiyabuya. Eh mshana. Ngiyo le. Malume ifoni yami. Ngiyo le. Awungasaba sambe soyibamba le out le. Sambe sayishaya. Eh yiyo le. Eh ngibale. Uye lo mali, uye lo, uye. Yo. Se cishe ngalimali kuse. Mara lo malume lo yangemsola loya. Ngathi uGubevu loya. Eyi, mara yi sengisilima nami ngileta muntu. Ngathi ugubeve naye khona angibhokela ngibona ukuthi le ndawo. Namamishini amhlala afeyila nje, hayi nebhaka. Sihambe manje bangibhaka. Ufunani suso ehlanye emlambini. Baba la. Ya sure kamba crime uthini mzala. Azimashali manje. Ngathi usinwayile inhloko phela yini manje ulambile. Ade nomzala. Eish. Sinomdzala nomncane. Khala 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 lebisi. Yo kuse mara ufuna imali. Ufuna imali. Sanginamali kuse eish. Yidi imali mara nginayo iplan mina ukuthi sithole imali. Mara usebusuku la ngaphandle. Alala Unamali. alala ngiqhamuka ngakhona ngathi khona tinja ngathi khona tinja siyayihlaba inja siyayihlaba noma Hlabile ubhemile, hlabile Inja ubhemile. Uyobhema wena, uyobhema wena, uyobhema wena. Surile serious serious angidlali. Sinomdzala. Ngiko la. Oh la. Yebo nyalo masingena wena ufike lapha kunebanda kini. Fika bathi isikethe like uyabatselela or uyabadlalisa. Hayi bathelele Mina bese baphaphele. ngiyangena lapha ngithatha tinja. Siye baphaphele. Mara nami angeke ngihlale la ngirelax ekuseni. Eish. Hambala. Yakuluphethe ispeaker ndoda hambala bachithi. Ah, hamba phela. Ya naphethe amatinye ebusuku hambala. Futhi manje simtshele lapha. Hayi bani, yini mani ubhizi ngefoni yakho lapha. Ingiko yakho mawe. Ikakhuluma kurwanya ukuthi bama umuntu uphaphele yebo. Leva yini? Athi ukuphaphela lokhu lokhu ngiyolwati ibumi yani. Athi ukuphakamela wena sinisha ngobi yini? Thini ma yini? Thini ma yona? Ya njengoba nyalo le ndoda ibalekile. Chance yami. Somayela amachitha la kusengithatha ngenkinga la. Oh, maybe akusiyo samthe-check. Nganyiwa le. Wena. Umuntu sonya thina. Wawutholile. Lo mfana sudakavele ekuseni. Eyi, nalo liyashona nalo. Eyi, ngasengicabanga kuhamba nekuhamba. Eyi. Ayi grandpa, eyi wena uyakuthanda kugatisana wena ekuseni. Hayi baba, yathi ngifike nini la ekuseni? Mina wasiva le story saGubevu lesiya mina. Siphi lesi? Esuke uGubevu wamkhama ngemfundo wavo kushe. Mhlali phansi. Uyabona leli bhodlela la. Aphasi baba, hlala phasi. Eish. La, hey le story ntwana. Ayi, ekuseni. Hayi le story lesiya. Eish. Enyanyalo kuyabhoda. Isabuhlungu le story ntwana. Angafasoka kalula sona nje. Lebangani futhi lebani. Ah. Lemve kubanga kuthathelana nemacheri mina vele ngakubulala mina. Siva lesi story ntwana. Siphi manje? Bathi mfana majaha loya sobamba inkunzi mfana. Kuphi lokuthi lo mfana lokho? Yeah, lokuthi lokwa. Futhi inkunzi labantu ekuhlala nabo. Dayiva nyalo itasitshontshe namafoni acala kimi lento ayibulala leya. Nja, ngiyabuya ntwana. Siyele ndzaba khuluma bafana ngisafuna kujika ngala ngiyabuya fast. Usuqalile ntwana. Hayi na ungikhathisile Musa. Ah ngiyabuya ntwana. Siyabona nyalo sengifuna sipashe kuse. Labantu laba funa ngibaxoshe lokudlula la ekhaya la funa ngathi ngingabhadala. Dlula. Eshadi. Hey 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 hey. Oza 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 oh boy boy. Ah ndoda. Ya. Yazi sebhilidini labani la kudlula khona. Indlela. Indlela la. Baba la kusebhilidini lami. Kayila mali ndoda ke. Manje sikeni la. And then dlula la. Kudlula la funa ubhadala. Bhadala ini? In 200. Angathi ungubani? Ngibona. Ngathi uthi ngubani? Mfana, ngithi 2 rand wena mfana ngizokudubula mina mfana. Dubula nyato. Ha, utshela mama. Ngomtshela. Mama. Ha? Akwakhe. Hayi hayi. Setoqala kushuba ke manje. Hayi, ngibaleka awuna. Yayinaxolisa mfo. Eish, naye magidza sola kabuye mashidi kuyanyala mfalo. Eish, ngiyabhayizwa la. Se, hey kuyashuba. Yini manje? Eh baba kuyashuba baba. Yini? Ekse, lapha ngithi ngiyavela lapha kumpela kumtshela ukuthi kufuneka imali lapho. Ingakugwajisa kumpela kwamemeta kwawo. Eh babi. Ngitshelile. Eh, hayi ukuthi ungitshelile baba. Eh, kuyashuba ngale baba ngibayithi bayivala le ndlela ngale. Ngitshelile ntwana ivala Yathi kuthi mina ngeplan. Asamsombena lapha. Umfana uphuma. Simshaya umfana. Ngale ngasekhaya kibo man. Ngeke oledi lo mfuco kasikete man. Ayi, asamba samba njama samba samba. Samba. Ashaye baba. Umfana lo. Asiqathela kasathi. Lex. Kuphi lo mfana kuse? Bekahle lapha kuqala. Hayi. Mina ngineplan nje yami. Ngathi thini nje? Yena ngicela awufika la. Yena. La kathi uyakhulumisa yena ngathi uyaxolisa. La sesifuna ukushaya mina vele sengiyavela nje. Mfana musona ngekude la. Ey nje yami mina angithi ngikwatile angijabona. Lo mfana uphosa ngibulalisa lo. Okay, athi ngidlulise mina lapha. Dlulise nje yami. Ya, ngende kahle lo mfana lo umthusa lo kuthina ngimama. Ngoba lo mfana uyatodzelela la. And futhi umfana sengitawushaya ngabe imali lapha. Awudlula la ufaka 2 rand la. Ya. Eh? Baba, ukayiva lendzaba yokuthi mawudlula la khaya uyabhadala? Eh? Lendzaba yokuthi mawudlula la khaya uyabhadala. Bhadare mina. Wena. Eh. Wena mfana uyangathi ngubani? Angibona khuluma nabani. Angivele ukudubula. Baba, Eh baba uthini? Baba yini manje? Awume kancane, yini kancane? Yini kancane? Yini? Mshaya Amakita, amakita. Umbikuna yazi usibambe kumngani futhi siphila kahle naye ngithi sibam athi mngani ngithi mngani kuye usibam ngoba usibam ubeyilova sithenga sonke ecasinova plus futhi besishoba sihlehlisa izitha nekhoba yazi usibam ube ujehova ube ngiphephetha kuleyilona kodwa usibam useyibhovu sengithunuka kuleyilona noma bengikhala ngendlala ubenginika iqhabu lekhona fanarhi ngikhala ngendlala usibam usengibambisa ibona zinto ey'shintsho kwesizini kuphela ubusika kuqala ihlobo zinto ey'shintsho kwesizini kuphela umngani kuqala inzondo kanti sibam uqamba amanga mawuthi welami isotsha kanti sibam wena njani kwase ukukhomba ngisho nami ngithi ibhade lami sibam sami wena ongibeka phansi impintshi yami pipe lami ugqiba ithuna lami ipova yami jayi yami bheka usuluma nami yangicima yajika yabeka imbali kethuneni lami usibam usibam bengimthatha njengomngani umngani.